Njengosuku lokuzalwa kwami emhlabeni. Bantwana benkosi, noma ngeke ngikhulume kade ukuba kodwa bengifika ekuseni bengizokhuluma kade ngalomuzi esikuwo wasehlahlindlela. Amen. Ngisuke ekuseni ngabizwa kwindawo, ngahamba ngakwenza khona inkonzo. Bengithi bengilala izolo ngithi ngizovuka nje ngize lapha ngizochaza ngalomuzi. Kuba abantu abaningi abazi ukuthi lo muzi wafika kanjani. Lo muzi lona wasuka abantwana benkosi eSabatheni lapha esekumvangeli khona uMnguni. Waqala lapho thini lo lapha kwayisiguqo nje sokulala. SangoLwesithathu sangolwesihlanu eSabatha uhambe kuyosathathwa elinde la. Wahamba into yadala ethempelini balize lakheke abantwana benkosi. Umkhokheli wayelapha elindelani wafika lapha kwaMashu kumvangeli uGumede. Wathi khona isigubhu esithe simthiye simphethe kabi, okumele ukuthi sivalwe ngoba abantu abasaye eSabatheni sebesonta lesigubhu lesi. Nikhona abangcwele, ngizoba mfishane nje, ngizohlabelela in between nje. Hayi-ke lesigubhu lesike kwanomkhulu umsindi ngcokonqoko. Yaze yawungena emzini wasebuhleni. Uma sekusebuhleni ngase ngithunywa ngakabi umshumayeli. Ngangiyihlalisa ukuthi nje ethembekile. Ngase ngithunywa ukuthi ake ngihambe ngiyosibuka lesigubhu lesi. Uma ngempela ngifika singenamuntu omkhokheli esho njalo, angokhuluma iqiniso ngosivalo singabikhona. Hayi ngafika ngempela la amathendo mangaphoswa uyitini. Okumthetho nontombela babesangagcotsha ubaba bakhe. Lo ndunakazi. Hayi mangifika lapha. Ngifika la khemezela izulu abantu bancane. Khona ubaba umshumayeli uMbatha wahlabisa okuyena owayithandaza lesigubhu. Abantu babezothandaza ngoba kukhona umshumayeli uMbatha wahlabisa. Ngifika abantu bayidlanzana nje. Abeqile ku20 laba bantu. Bese ngithi Mbatha ngisuka ebuhleni ngithunywa babakeli. Kuthiwa le ndawo ngizoyivala. Kuthiwa mangafici umuntu nje ngifike ngithi le ndawo ayiphele ngoba nangu umkhokheli uyalwa ngale ndawo. Wathi uMbatha phoso wenzani ngase ngilalela Mbatha. Unamathekiso wena letha la 200 rand. Ungo10 rand ngizothi ngifica abantu be200 uzomnika 10 rand aba 200. Wanginika uMbatha laba 10 rand ba 200 ngempela. Ngase ngiphindele ebuhleni. Ngafika ngathi bafundisi. Bavangeli. Abantu bagcwele lapha ehlathini. Bathi babone ngani ngathi ngicela kuMbatha ukuthi abantu abanikele 10 rand bonke. Banikele 200 rand nanke ba 200 abantu. Amen. Wase kuthiwa kandiphase ethempeli ayibonga Nkosi. Nahlala kanjalo ethempeli. Umkhokheli wayekhona wathi uzongishaya ikhanda. Wathi ukubona umthetho uzokushaya ikhanda. Abekho abantu abangaka lapha. Ngathi mina ngibaficile bakhona. Nase lihlala ke ethempeli wayesigubhu esisemthethweni mana. Amen. Uthe ngo89 ngisedokotweni likababa umfundisi uMathonsi lapha eNtakazi. Kwase kufika lesakwazi umkhokheli. uMangubo. Bafika nomashezi. Banoka. Sifuna umshumayeli umdlalo waMashu. Ethi uMathonsi ukhona. Kodwa usadla amasi. Ngangidla amasi kuphela kuseni uMathonsi wayesebenza nobaba lapha eMandeni emshinini.
ewedwa amakhosikazi akho kuseni emlethela amaso umcabe emlethela lonke uhlobo lokudla. Ma ngivula lapha ethendeni kaMaluthotsi uthi uMashezi yasa sikutholile. Hamba lapha e-ofisi usigobele uDamlani Mathenjwa ebe ngumshumayeli lapha ya eLishmon Farm othini nikhona manazana lesalukazi lesi sathi yabo nje manje akagcotshwa nebuye kwamasho sekusho uMamvumo manje usecula ikhwaye yodwa noMashezi ayi gijime yabefundisa bethi hayi lo mfana uhambe umphenya uthi ngoba semncane ngawo seganiwe waphenya iminyaka emithathu kumela ngaze ngambangele phela ngathi mase ngumbangeli baphinde bafika la bekehlanga bathi ma ungafuna ukumgcoba soyigcobela thina ngoba akekho umuntu ngaphandle kwakho kumgcobe ayike ngempela ngasekhona ingoma ezinoshawa ngase ngiyakubo base bethi hamba kumbatha bathi ukumbatha usemgidingo otamba kuye ngakumbatha ombatha lo nkosana othanga bheke ethempelini uthi angagcotshwa nje bemshumayeli bathi umbatha wemndende izobovu ikhaya ngathi ngiyabona-ke ngoba nawe kanti uculela ekhaya esiyafa sizoba bovu kwikhanda kuzogcotshwa wasegcotshwa-ke lona uBaba Mathenjwa wayeseba mshumayeli walapha ekhaya sase siyalanda igama noNgubeni enkosini inyanga edlule ekuseni lase lithi igama lalethempeli sehlahla indlela lapha kayibona inkosi Nkosi wena Nkosi
Nkosi kuba mfundisi uMathenjwa kukhona esontweni. Ngabe ngiyacula ukuthi what is a wonderful day. Ngabe ngiyacula maNazaretha. Ngoba ngiqala emhlabeni kuba ngiyobhala umshumayelo ofisi ngabhala uMathenjwa. Nikhona maNazaretha. Noma singanyakasana ngohlobo olunjani kodwa nguyise myofaka. Ngidala emhlabeni ngathunywa ukuthi ngiyobhala uMathenjwa. Kuba kakuthi akabe umshumayela lapha ekhaya. Ayibonke Nkosi. Ngangisuka eLot House. Ngiyophathwa phezulu emgwaqweni lona emtshobheni. Kwakuyimini umvangeli lonke lelizwe leli. Bengekho abavangeli. Abantu bengakaphenduki. Kwakuyimini iqhuthu makikilika ngisuke eLot House ngiyophathwa phezulu maNazaretha. Nikhona maNazaretha. Wase kusiba imnceleke. Wasiba imnceleke manje lesixabaniso. Sisiyaxabana manje lo athi uthi ngo uFrontline unenkinga. Woma umuntu esebeke lapha phambili uFrontline. Uyaqala manje ethi imzila. Egcobe lapha angakaze phathe khona. Ilonto esontweni exabanisa abantu. Inkinga enkulu umuntu latha inhliziyo. Inhliziyo iyona kwenza yonke lento. Uyathi umuntu uyasondwa esontweni. Kanti inkinga yakhe usondwa inhliziyo yakhe. Inhliziyo yomuntu nomuntu simelane isitha sakhe. Uma ngathiwa simelane uyasondwa usondwa yimi. Manganele ungibona ungibikela okusena ntambama. Sawubona mthetho. Uyaphila mthetho. Ngagcina sengivuma nami. Inkinga enkulu maNazaretha. Abanye abantu balendawo ngeke beze la. Laba ngibala khona umfundisi wabo. Ngoba inkinga inhliziyo. Uma umuntu afuna ukukholwa, akonyusa inhliziyo yakhe kuqala. Ngoba iyona isitha sakhe. Inganike isuku indoda ejinga ngami. Igana umakoti omhlophe uthi ku. Nishiyene waphethe la kuwo. Ngiyamjondolo lo mphethe yona imphumulo. Nithi ngilale bengazi imphumulo. Kodwa singincinzi kwami. Kodwa inkinga enkulu bantwana benkosi ngishwa inhliziyo. Isuke inkosikazi isibhekabheke senkosikazi isuke ishisa ubusithi kwamashu iyamjondolo iyona mihlabagwinya. Inkinga enkulu inhliziyo. Noma ubani akakhinga inhliziyo yakhe namhlanje. Ethi inhliziyo yami mhla kwemukela uMathenjwa ngithi ngivume ngenhliziyo ukuthi ngumNazaretha wonyase. Noma ubani alungisa inhliziyo. Uma singalungisa inhliziyo sonke maNazaretha. Lungathi mawunyasi lumemeza sonke singanqanye. Ngeke uba uyamemeza ngapha thina siyentungwane. Abanye sifuna ukwehlisa intungwane. Sisiyathwala esontweni simelapha. Siyathwalela ibandla lonyasi. Abantu bekhonze thina. Bekushemba beza kuye. Bekho umuntu ekhonza mina ngenali izulu ekukhonza ushembo nezulu. Umuntu ekhonza indoda noma ekhonza umkokeli. Noma ekhonza inkosikazi nje. Engenazo nezinqine eswapha. Sengathi indoda isitela. Konke lokho kwenziwa inhliziyo. Inhliziyo yomuntu ayihambi njengaye. Inhliziyo yomuntu ingamagwegwe. Ngoba ke simnika konke angesiko. Ayike simelane. Bashumayela uMathenjwa. Ashumayela bakheke ibandla. Mangifika nami nabavangeli wakhe. Efika mbiza labavangeli. Saphu imali. Yayiningi imali. Ngaze ngathenga inkomo ngayo. Amen. Bangifikile nje. Ethi lalelani makhona. Ufika baba wethu. Ubaba umvangeli ungomani. Ukhamba lapha kwamashu. Uzekini uzonibona. Uze nihlale kanje. Nahlala ngoba wathunywa yena ukuthi azolungisa umsebenzi. Namhlanje uma wathi umuntu
ukuthi umsebenzi wamathenda ufike ngamagwebo njengendini. Imina mfethu lapha. Imina mfethu lapha. Hayi wahlala kumfundisi uMathenjwa eMshumayeli. Wase kusuka isidumo lapha ezantsi. Ngethuka umfundisi qiniza sebeka isigugu lapha. La kuyithalane khona. Sasa sibiza uMashezi noMathenjwa noNgqo. Basibiza nazo isikole zake zonke sisitezi. Sakhona. Afika baquliswa. Ukuthi isigugu sikhiliza ukhipha kanjani. Engabathintile abaphathi. Bantu bangibuza ngathi angazilutho bathi umfundisi alayilungelo lokukhulisa isiquko. Savala. Kwathi makuthiwa sivale uqinize ehamba ngeMercedes yakhe. Sezwa seklasini kwaphuma amasondo. Aphuma wonke amasondo emoto. Saphuma sesigijima manje siya kwamasho. Siyofuna ipanela asikho nepanela. Asikho nefuthi bafuthi amasondo emoto. Ahlakaza la manje. Wahamba ngaphela unyaka wasevula uMathenjwa futhi. Usevula ithala. Hawu! Nanka amanje asebuyile. Manje asebuye ngenhloso sikhona. Hlangana noMathenjwa usithi hayi, mbangeli. Sebule lapha ethala. Sebele uphinde ufike lapha uzosonda. Bese khetha umkhokheli. Hawu Mathenjwa. Lesabatha sisongishaya nje. Mashezi azongishaya. Bese ngiyakhona. Ngifike khona ngibuka ibandla simelana. Kuyadwa kwaMashezi. Khona embanya nje. Ngiyaxolisa. Bayembana nje. Bayembanya ndola mlungu wathibela mama nje ngathi waxolisa nje. Ngifike uthele phambili. Sengiyabuza Mathenjwa bani. Uthi hayi kuthiwe uyena uzomkhokhela lapho. Ngathi mna liyothini ibandla. Ngoba kufuneka ibandla belumkhokhela mubi. Umkhokhela mubi uzothi yakwona ukhuluma ngo-14 umkhokheli. Libothi ibandla yakhala. Kanti ngoba mubi. Ngase ngithi Mathenjwa ubumngakho. Wayemncane uMatholo. Wathi namya, ngathi hayi kusuka manje lapha thelani nawo umkhokheli. Wakhala Mathenjwa. Wathi babungoma ngincane kangaka. Ngathi wena umkhokheli lapha. Ngeke kusuka umkhokhela Mtondolo ezophathela. Futhi yamona Nkosi yazi ukuthi nishebusani bakhe nje. Akejwayelekile. Nekona Nazareth. Amen. Ukhuluma wakhe kabalelizwe. Ngangenza ubangeli mina. Babangeli. Ngangenza umsebenzi wobangeli. Amen. Bawe mina ngedwa. Ninenhlahla nina baningi. Umshumayeli kwakungcobo lapha phezulu. uMathenjwa. Kuntini ezansi baba. Kuyimina kuphela. Umbangeli. Amen. Hlalile umbangeli Mathenjwa. Hlala 32 years. Yeso ayinoma ningathini bafana. Ethi umthetho somkhipha esontweni ngiyithulela. Ngathi umthetho akafuneki lapha kwamasho ngizoyithulela. Ngiphika kuphela ukuthi mina ngizothatha isuku lami yonke lethempelini mfike isikhathi. Amen. Angishupha umuntu nakami nomshubako. Noma bengeke baba bekhulume noma kanjani. Kodwa ngeke sabatha ngiyethempelini. Nele ngikhama ukuthi akhamba umfundisi. Bese ngezinkozo. Bese khuluma ngenhliziyo. Uthi noma ubani aka ayini inhliziyo yakhe. Amen. Yayi ngaphandle kwenhliziyo amaNazaretha. Asike isono umuntu anaso. Isono sikhona kumuntu nomuntu inhliziyo yakhe. Ungakhomba babulali nabathathi bakho. Hayi ubani ngithatha. Ubani ngimthandi. Hayi inkinga. Inkinga kuwe. Wewe Nazaretha. Ngoba nizelapha ngiphethe inkinga nonke. Amen. Ngoba niphethe inhliziyo. Uma ningakhipha inhliziyo maAfrika mahlala. Ibandla lonyazi singambamba sonke sithi ngiyayibona Nkosi. Amen. Baba usimelana. Ngeke ngiyifunde incwadi. Ngoba isikhathi kasikho.
Labantu laba sabeli kuvalela inkonzo bebo Shoprite beyothenga amafekefeke ukuthi befenkeze bezomfundisi wabo. Baba umfundisi uMathendo bengifisa uba khona. Lesi sifo lesi esivelele komaphumulo vele ngiyongcwaba. Bengifisa uba khona. Ngoba bengifisa ngichaze ngawe. Ukuthi uqhamukapi nalomkhokheli umacwa. Chaze ngawe uqhamukapi naleli bandla. Ngomnyaka abathandwa. Ngazo ngiyakhumbula. Sewa 23 ngela. Sakupha sonke sawo 23. Yasingela intokazi kadla. Yakegqamalaza. Wona bonchape. Yasithi zonke insizwa. Ake sethu lapha ngibona ukuthi ukhona nomutsha. Awu. Hey, safathe omnumkhokheli wemabutana. Nakathathi egqamalaza. Yena makwakho umthatho wendawo. Athi zonke insizwa. Asaphela. Naba basana bathi awu wahle mkhokheli. Wahle eswathinda wahle. Eswathinda. Hayi, abathile. Kade sinumkhokheli manje. Into ngase ebingakuhleli. Ukuthi uma uhlangana emhleni lapha ngababakhulu uthi shama voto, uthi voto, ithi wenzeleni ukuthi wenzeleni 1 2 no 3. Tshela nje ababhongo tshele nje. Amhlaza amakhokheli namhlanje. Abazi ukuthi umdletshe phela ngomcika baba. Ukuze ephume esontweni. Umdletshe ngomkhipha baba. Kodwa umkhokheli umethe isiphika sesifungo sokuthi akasoba ikhuluma indaba zabanye abantu uyafunga ukuthi uyokhuluma kahle phela esiphike sesifungo akusona seyindaba. Laba abantu wendaba baba. Mina ngiyakusiyela lo indaba. Ngoba kusasa phela ngiyobhabhatisa umuntu. Ngizobhabhatisa kanjani umuntu nginegubu nomathanda? Ngizofaka kanjani umuntu uzobamba kanjani ithilele esimayo umuntu ngumnikeze isimayo nginegubu. Laba abantu wendaba ngemva kwami. Laba magazi laba. Abavangeli. Ibona behlala indaba bayidingide esontweni. Kodwa hayi futhi bebheke kimi. Ababheke ngababo. uNkulunkulu akasiphi inhliziyo. Amen. Yokuthandana. Lo muntu usumatambu manje. Sekukhona umashu. Sekukhona indlela. Asikwazi kuphuma lokho. Kufike nani? Mina ngasho mayela bangabi kholudo. Ngisho itazange, ngisho isabatheni ngabikho. Basebizi abantu la. Kwakunedipho mathenjelani la. Kunebaze imizi yabantu yathila. Hawu madoda. Singakafi nashintsha lelizo. Nashintsha inkolo alindingana asife. Wabemfana sizokufa. Njoba sidala phambili sesikwangene. Mangisuka lapha yesebengilale phansi. Ngive. Lindani madoda ngayisika incele. Baba usimela. Bacelile abantu lekhaya. Bathi bacela mhlawumbe ngo-2:30. Inkonzo igoqwe ukuze abantu bekwazi ukufuna amafekefeke. Kodwa today it is a wonderful day. It is a wonderful day. Oh, this is a wonderful day. It is a wonderful day. Hey, oh, this is a wonderful day, namhlanje. Usuku omnandi. Yes. Nangizwa mana. Yes. Oh, sabona wethu. Jani indaba. Bengabona kathi likhona ngone bandla abantu. Fikile usuku. It's a wonderful day. Amen. Wonderful day. Come on. It's a beautiful day. Yes. This day I didn't see anything. Isingisi Sibalani. Abengele baba. Upastor ubaba uyise. Kodwa it's a wonderful day. Khona inkomo engiyithanda. Ithi ngelinye la. Siyawumasha sibuye. Sobe simasha nonyazi. Amen. Nikhona manazana. Amen. Sozimasha nobani ezulwini. Yonya. Hayi nosimela. Makhodo. Bathi siyamasha nonyazi. Siyokufita na makhodo endlini. Simashe na. Sizambe.
Wabuphinde. Uzoyikhipha inkomo kasi. Ngekhethi inkosi esemhleni mama. Okungiphazamisayo ngaze ngibabona abantu abangaka. Abantu amen omncane kangaka. Mina ngicela u-amen omkhulu ayibonge inkosi. Ayibonge inkosi. Simelane lo ePaul Petersburg. Ekudeni edumbe le. Yamazi ke lo ngihlale naye 4 months. Sigade ubaba ngeCovid. Lo uhlale nami kakhulu ngeCovid. Bengena la ifundisini. Sikhuluma into eyodwa ukuthi makwenzeka okwenzeka ngeCovid bothi abantu mabethi bafundisa upho basiyothi uphi. Sasinalo lozwi nje. Sayivala imizi yokuba sazohlala ekhaya. Ayibonge inkosi. Sekhuluma nomfundisi. Incwadi isibendile. Amen. Ngelinye ilanga akawe ngamiswa zingane abahleni. Zathi sifundile thina baba sifunda emayunivesithi kakhulu. Kodwa lokho kufunda kwakho incwadi kuyasisiza. Ngoba siyaphunyula ngakho imfundisweni. John 21 verse 15. Luka 22 verse 38. Soqala ngoJohn uMbhaphathiso. Ngizoyifunda esandleni mani luza makhosana. Ngizoyifunda esandleni. Inxa sebedlile. Izosho njalo nje inxa sebedlile. Kwathi sebedlile John 21 verse 15 sebedlile. Hawu nawe kanti unjena nganga. Ngifundela uMathenjwa. Funda mdlalo. Ngoba ngisuke kudweni nje. Lithi sebedlile uJesu. Mani ungajahi. Njoba ngisuke kudeni kangaka nje. Ngisukela into eyodwa ukuzala. Yothanda uMathenjwa nalo nalo. Nami enginalo nalo. Noma inhliziyo yakho uwakhuluma ngomkhokhelo omubi ake indaba ke ngibukisa indaba yobubi. Mina ngake ngayo ngikundlovu ngiyomela itheku ngobubi. Ufuneka nje abantu ababi la emgungundlovu. Ngehlulo ngumfana kwaMacebisa wayengemubi kodwa. Osiyami ngiyaxolisa kuhlelo sontweni. Wathatha number 1. Mina ngathatha number 2. Uvusiqimba ngamehlula ngobubi. Kodwa na inkinga umuhle unenhliziyo embawuthethekile. Inhliziyo yakhe imaholo kudlulwa yithi nje sizino nozonyaka. Sihlala simomotheka ayibonge inkosi. Funda sebedlile kwathi sebedlile. Wathi sebedlile uJesu. Wathi sebedlile uJesu wathi kuPetro. uSimoni kaPetro, Simoni kaJohani. Simoni kaJona, Simoni kaJona Uyangithanda na? Uthini uJohani? Kuna laba. Ngifuna wabona umbombo kaThisha. Akawubona Kuna laba wathi. Akawubonanga umbombo kaThisha. Ngifuna umfana wabona umbombo kaThisha. Wathi sebedlile. uJesu wathi Simoni kaJona, Simoni kaJona, uyangithanda kuna laba na? Uthi Simoni uyazi inkosi ngiyamthanda. Uthi bonisa amawundlu ami uma ungithanda. Mathenjwa sithi mawuthanda uyazibonisa lamawundlu. Amen. Asikhulumi zonke indaba zethu ngiyazondana. Thina sizothi namhlanje. Yebo. Uma uthanda unyazi hamba naye ufunda. Khombisa labantu. Uma uthanda unyazi na amawundlu onyazi. Amen. Hamba naye ufunda. Kanti na unjena mnganga. Funa babona umbombo kaThisha. 21 verse 15. John uMbhaphathiso ithi sebedlile uJesu wathi kuSimoni Petro, Simoni kaJona, uyangithanda? Simoni kaJona uyangithanda? Unalaba na? Unalaba na? Wathi kuye, uthi kuye, yebo Nkosi. yebo Nkosi uyazi. Uyazi ngiyakuthanda. Uthini uJesu? Wathi kuye, bonisa amawundlu ami. Uthi uJesu mawuthanda mina bonisa amawundlu ami. Mawuthanda unyazi uzonda thina usazonda lona. Yebo. Bonisa mawuhamba nayo
Okwesibili wabuya wathi kuye wabuya wathi kuye Simoni kaJona ngokwesibili uthi Simoni kaJona uyangithanda na uyangithanda na wathi kuye uthi kuye yebo Nkosi uyazi ngiyakuthanda yebo Nkosi uyazi ngiyakuthanda wathi kuye uthi uJesu yalusa izimvu zami yalusa lezi zimvu Mathenjwa uma uthanda unyawo ngeqiniso mfowethu funda ngeqiniso leqinisile akubafundi ngokwesithathu uyaqanga kweqe wathi ngokwesithathu 17 wathi kuye ngokwesithathu ngiyabona ukuthi uyangirobha Simoni kaJona uthi Simoni kaJona uyangithanda na uPetro wadabuka ngokuba wathi kuye ngokwesithathu uyangithanda na uyangithanda na wathi kuye Nkosi uyakwazi uthi konke kuye Nkosi uyakwazi uyazi ngiyakuthanda uyazi ukuthi ngiyakuthanda uJesu wathi kuye yipha izimvu zami na indaba lapha ikhona sifundo Luka 22 verse 31 uma uthanda unyazi thanda bonke laba bantu Amen. kungabibikho abangani bakho uyazi ngizwa kuthiwa Luka 22 wawunikela aze wazi wathenga inkomo umfundisi usiwathengana noma bekunikelayo nabo abavangele emva kwakho bayazi Luka 22 verse 31 inkosi ithi Simoni yathi Simoni bheka ithi bheka usathane usatha naso isikhathi uyanifunisisa ukuba nihlunge njengamabele yabo kodwa ngikukhulekela uthi kodwa ngikukhulekela ukuthi ukukholwa ukuba ukholwa kwakho kungapheli lapho usuphenduke uwaqinisa abazalwane bakho ubala zonke izinto ezidlule zona akaphenduki uMathenjwa nangu uJesu ekhala ngoPetro hambe kakhulu uJesu noPetro kodwa akaphenduki uthi lapho usuphenduka uqinisa abanye abazalwane emva kwakho kufanele uqinisa abantu Mathenjwa ayikho indaba namhlanje sizosebenza la ethempelini noma lapha esigcaweni uzoyibona into esizokwenzayo nala imbuzi abakumukele ngayo sokuthola inyanga ekhanda nenkomo sokuthela neyakho sokuthola inyoko sizokushadisa namhla ngebanga Amen. angisukela ukudlala edumba ayibonge inkosi ngani amen ayibonge inkosi nangapha kwafodwa ekwafodwa niyangazi mina aniyazi quality niyayazi quality uyayazi wena ngani amen nanko amen ngifuna ibonge inkosi sesiyivala le nkonzo khuluma kakhulu umfundisi kodwa nje ngizobongela uMathenjwa umfundisi ngafika mina la ngizosabatha ngizothi ababe baqine njengoba kuzomukela umfundisi nje sizobabona ukuthi bazokwenzana kumfundisi mawungahlubuka amalokozi amafoni ubona into eyenziwa kimi ayikho into akekho okwenziwa lento engangenziwayo ngamukela amabandla ayikho into akekho futhi akekho uzobona ukuthi la eThekwini oba nemali zokwenzana wabulawa eminyango yezindlu ungenisa izinto ezintsha ayibonge inkosi bavange nimphathi kahle Mathenjwa uyazi umvangeli mayihleba umfundisi nomlomo wakhe kubangathi ugobile umlomo nje wakhe awuqondi mayihleba umfundisi uyazi mina bakithi ngangithi umfundisi ungabe ungenzani wayengangixhawula umfundisi wayengihaga lento singayazi yafike namakomanisi lento asiyazi lento okuhaga indoda enye thina kodwa lo mfundisi wayenze njalo angibamba ngithi abesengifuqa besengixhawula ngithi ngaboyenzani lo mfundisi akukho la mahlala khona mina ngangikopha ngisevangelini ngabengwa ngimncane kunabafundi nabashumayeli abaningi ngenxa nje yokuhlonipha umfundisi uyazi uma ungomhlonipha umfundisi wafika ingane encane ayenza umfundisi ngaphezu kwakho kanti inkinga wuwe lenhliziyo ayisho umfundisi uhlezi nomfundisi usho ubona ijazi lakho ukuthi impondo lezi ngezami lezi uvimbile lo so uNkulunkulu ambeka aze abe ikhehle lihamba ngesikhulu sizohamba nokuqala bonayo adlali phela uNkulunkulu umphathe kahle ke bafowethu uMathenjwa hayi yena sizokhuluma la sengiyifundile incwadi baba
sengizokhuluma nabafa ngathi bakuphathe kanjani. Mene take ufasi. Haya. Ulinganisiwe ifunde Daniela 5 verse 25. Mene take ufasi. Ulinganisiwe silinganisweni wafinyanisa umbuso wakho uqediwe shesha mshumayeli. Daniela 5 verse 25. Hey madoda, u23 nohamba. uDaniel ungale. Akekho la kumcinga khona uDaniel. Nangecinga izangoma. Kufanele utshele mina ngibisa izangoma. Daniel ungakwenza kiyo. Funda lo ncwadi ngivale. Daniel 5 verse 25. uthi lo umbhalo owalotshwayo mina chicken Funda kahle mene teke ufasi mene take ufasi. lokhu kungukucacisela kwento Kusho ukuthi umene uThixo ubalile umbuso wakho mene uThixo uqedile ubuso wakho teke teke ulinganisile wena esilinganisweni wafinyaniseka ulinganiswe ulula Pires umbuso wakho uhlukene osebosisa. Mene take ufasi. Ulinganisiwe silinganisweni wafinyaniseka ulula. Oseboseni kuswile. Hlabelelo sethu 143 osayibusuguqa kwebandla. Ngokholwa kwethu kulo Nazareth uyithwala ingcinyane